Ish, ngi-right. Yazi ngisamele uzodlala nami namhlanje. Hayi bo baba, ukahle nawe kufunda ukulinda. Phela ukuyegula akufani nokuphuma la uya la esitolo. Ngiyazi phela uma sewujabuliswe yilokho phela. Hayi, akulindeka, hayi, awukahle. Hayi. Cha nkosikazi, hayi. Kulungile lana sefoni. Kodwa uyena. Hayi bo baba, ukahle nawe kufundisa ukulinda. Kanti inkinga yakho Hawu ngempela? ngiyazi wena, hawu. Hawu, uyeza nje ndodana, sazi ukuthi Hayi uyeza. phela sengijabulele lokho nkosikazi. Hawu. Hawu, hayi, Yazi awukahle kahle. uzokuvuka umuzi wami. Uyeza phela. Manje Yebo. akekho ukuphithile ukuthi uyeza. Hawu. Sohluleka nje ukulinda isikhashana nje lesi sincane. Hayi, kahle. Hawu wena sewulwiswa yini nkosikazi? Inhliziyo yakho yancane kangaka manje. Hey. Angisazeki mina. Izobhalisa indodana iyeza. Siyazi iyeza. Kanti unkosikazi ucasulwa yini manje ngoba mina akukho kube ngikubuzile. Yazi imihlolo yami ke. Nkosikazi. Awuna airtime encane lapho ngimdonse ngimuzwe ukuthi ukuphi yazi. Hayi nawe, hayi cha. Hayi kahle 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 Hawu. kahle kahle ulaka bo. Hawu. Saze safa igugu lendodana yini? Hawu kanjani kodwa nkosikazi? Hawu. Mina ngabe Ayisavele sala ngendodana yendodana. Hawu kumele ngabe Hayi bo, siyajabula. igugu. Hawu. Hayi Hawu ukahle. hawu hawu hawu. Thatha Hawu. umfonele kuyokuhlukana nami. Hawu. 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 Wanolaka. Ungaqedi futhi airtime yami. Hayi bo nkosikazi phela kumele ngimfonela ngithi. Phela ukhumbule phela uza nomakoti. Yikona kungijabulisayo leyo nto leyo. Hawu, ngangitshela ukuthi umakoti umuntu amthathele egoli. Ah, nkosikazi. Ngathola ukuthi umuntu amcoshe estradeni nje kwaloyo. Ah mina akube Angashiya intombi, angashiya intombi la emakhaya olanda into yayo. Wena waba nenhliziyo encane nje. Hayi. Akuyona nje into engachoma ngale makoti waseGoli. Lungile ngokwakho lokho. Hawu. Mhlawumbe umcoshele estradeni nje naye adispa ngoba nayo desperate. Hayi. Babuthane uzongitshela ngomakoti waseGoli. Eish, nkosikazi ukudla sekuright kodwa. Phela labantu bangangena noma yini. Hayi bo, ha ngazi ngavele ngoba Hawu, nami nangathi hawu. lokuconyela ngendodana. Cha phela siyaba welcome nkosikazi. Hayi bo. Hawu akukho kubi la. Eh, awukahle umele. Ah nkosikazi wena lungisa ukudla. Anginamabhodo ngiphekile, kumele ngipheke okunjani ke manje? Namabhodo ngithi. Hayi nkosikazi, angithi phela kusazodliwa uma sebekhona ngithi. Eh, manje ubonile kodwa ngiphekile ngithi namabhodo. Kanti futhi oyifunayo ke? Hayi, mina ngisaba. Kumele mabafika ngibatatamisa. Wena Hayi, yini wena waba neconsi kangaka yini ndaba? Ye? Hawu. Asale ukusila indodana, indodana. Kodwa wena yini lekulwisa kangaka? Noma ngichonyelwa ngokungoba mina ngizele. Ngilongichonyela ngamadodana. Hayi mina ngisazi-ke mina. Hayi, indaba yakho. Hayi, uyangihlula ngempela mina. Hawu. Kumele ngabe siyajabula wena nenhliziyo encane. Hayi, yazi nalaba bakhosikazi lapha. Hayi. Hawu, hey, ndodana. Time. Hawu, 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 hawu. Kunini? Eish. Yini inkinga? Hey, time traffic. Hey. Hawu. Awu siyabona naze nafika. Hawu kunini kukhulunywa kanje. Hawu, ngathatha into yokuhlala ndodana. Eish. Hlaliswe nomakoti. Yebo, njani? Kodini. Hayi bo. Siyaphila. Ya, Sama sodla, eish. Aha. Eish. Uhambe kahle wonke le ndlela. Hayi, sabe kahle. Hayi ngona, hawu. Ngisakwazi. Eish. Ha. Khona time. Hawu Oledi. lokho. Yebo, Siyaphila. La silo sikhona la. Isesithu isikhathi. Ya. Hawu lokho. Eish. Sengibonga lokho nje ukuthi hawu. Egcineni waze wakhona ukuletha umakoti la ekhaya. Hayi baba. Eh. Awakabaniki umakoti. Hayi mamlowe. Jabula ukwazi nemakoti. Manje mfana ke nisho kumzukulu niletha nini then? Hayi yazi enye into esilethe la. Baba naye manje. Yini? Kodwa umzukulu sesendleleni. Hawu. Nazo-ke yabona-ke akho-ke hawu hawu ndodana hawu ngiyabonga koti hawu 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 ngiyabonga manje hawu ha Sendleleni umzukulu. yazi uyavuka umuzi Sendleleni umzukulu. Hayi bo. Hawu nkosikazi uyazizwa iindaba ezimnandi. Ngizisha ngizizwa kahle azi. Kusekwenze njani mama? Yazi mina angazi unkosikazi kwenzakalani ngaye yazi. Yazi noma kuthiwa ngikhuluma nawe ngivela ngithatha ngibhekiselile. Hayi ngiyamtshela. Angazi mina. Samele ngikhulume nawe nje ngestori sakhe. Awusisizela indaba ezimnandi la. Mina ngijabulile mina. Hayi mina ngibonga lokho mfowethu. Hayi Hayi, usebenzile siyabonga. ndoda nawe. Uzovusa ikhaya lilala ikhaya. Iningi into ezingilethela yona ukuthi ngithi Ah. Ziningi. nokwakha ekhaya. Ya. Wakhe nje. Ya, hayi into enhle manje njalo. Yazi ngijabulisile manje ngiyabonga manje. Hayi, ngifuna sithi qamba space gcina sokuthi uzoshaya. Hawu. Usazoshaya ndoda. Ya, into ebekade efisa ubaba leyo. Hawu ngijabulisile asifana. Hawu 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 angaze ngathini ngakoma ngithini. Hayi sawubona. Awu. Hawu kodwa. Hawu ngiyabonga manje abantu abami ngiyabonga kakhulu manje. Hawu ngiyabonga manje. Uthi khamsela. Ya umbekele kufanele. Yo. Hayi ngikhuleka ngikhuleka. Hawu. Hayi, ngisabe ku Wala. umoya mama bebelutho uhambe. Okay, hawu. Hey, wangijabulisa mina. Yeah. Ha. Hayi. Indaba ezimnandi ke lezi. Hawu, lo mzukulu uyeza. Yazi ngijabule kabuhlungu kabi. Yo. Kodwa manje kumele ngilungise le ndaba yalo makoti. Unkosikazi wami angazi yini nje sokuhlupha. Nkosikazi. Akancane nje kovela ngeke sokhuluma manje. Ngisithi ngqimngqi kancane nje. Yazi. Into engayitholi kahle. Yini baba sekwenzenjani futhi? Angitholi mina kwenzakalani ngawe? Ngibona nje ngathi awukho mnandi. Hayi baba nginalutho yazi. Hayi, nkosikazi. Empeleni Ngiyabona baba. ngathi khona ukushaya amanzi. Empeleni baba nami ngijabulile yazi. Ukuthi abantwana ukuthi Ngabe ngijabulile. bengafuni ukukhala phambi kwabo inyembezi enjabulile. Yini ndaba ujabulele lokho nkosikazi? Hawu ngcono. Jabulile sekuzwe umzukulu. Yena nami ngijabulele lokho yazi. Hawu. Kodwa samele ngilokhu nje. Ngingajabula kakhulu baze kwathi ngikhali nabo mfethu ukuthi Wasekhothi uyolala same time. ngingafuni ukukhala phambi kwabantwana. Namahloni. Angiphumi. Hawu. Mina ngabe siyajabula nje. Indodana iyeza futhi. Umuzi uyavuka. Hawu. Mina ngijabule ngihappy. Baba sibonga ukuthi bafike baphephile. Hayi. Phela kude kusuka le kugu transport futhi. Yeah. Hayi anyway akukho kubi nkosikazi. Mawu-right ngi-right nami. Hayi baba khuleka ngi-right. Yeah. Hayi. Akukho kubi. Abantu abadala sathe ucela ukulala phumula kancane. Oh, uphumule kahle. Ya, wenza kahle aphumule. Nomntwana nawe uzophumula lana. Eish. Manje indodana ungitshele yazi ngizophuza. Umntwana ngosowazi ukuthi ngabe yini ngoke yazi lento zethu lezi simanje manje phela. Hayi baba. Umntwana mfana. Hawu. Nakho yezwa nkosikazi. Awu ngiyoke ngifeke mina igugu lomfana. Hayi nonkosikazi. Sekuyindodana sekuzingane futhi umfana futhi umntwana. And manje into engiyibonayo futhi nelokhu nje ngibona sinamafa futhi ngizovele nje nginike kona ndodana. Hawu baba. Into enhle leyo baba. Hayi ngoba manje yabona ngijabulise ngenye indlela manje. Hayi ngi-happy. Hayi amafa vele kufanele siwandise kumfana. Nkosikazi ujabulile na? Mina ngisabala mina sonke. Hayi nkosikazi angishongo njalo. Hawu. Hawu. Angikho right ngiphethwe ikhanda. Uphethwe ikhanda. Ngoba ngiyajuluka nje akanobiyobo noma yini ngiyajuluka nje. Hayi bothe bojabulisa ukuthi Ngaleso sikhathi uma ngibona ngiyajuluka nje. Hawu. Umfana. Umfana baba. Hayi kodwa uma ngathi akekho right. Eyi mina ngazi uma wakho nawe ukuthi yini inkinga mina ngangitshela. Sisakhuluma ngayo baba amafa. Kuhamba kanjani ey'nkomeni? Dala ukuhamba kahle yazi. Eish. Ungaboni nje ukuthi Ngixolisa la ukuthi isikhathi ukuthi hey ukuthi ngike ngabambeka lapha. Ngicabanga kusasa singasithola isikhathi sokuya siyobheka iy'nkomo. Naso ke siphume nje siyobheka esibayeni. Khona uzabona futhi. Ngoba khona ngokuncane bese ngikubekile ukuthi ngokokwakha la. Bese ngicabanga ukuthi singathi ukhiphe iy'nkomo ezimbalwa Sigcwalisele lapho sidonse la ekhaya. Hayi ngiyabonga. Into e-right yazi nalo umqondo manje. Uyayibona nkosikazi i-right kanjani. Nganisa. Watense nje nkosikazi. Hawu ngishilo nje baba ukuthi angikho right. Hayi indaba ngikhathazekile manje masungakhatha ukho right. Angibuka ngempela yabo ngiyajuluka. Kumele uhambe uyocambalala yabo. Kumele uyocambalala. Angikho right. Kumele uyocambalala yabo. Hayi Hayi alright ndodana. Hey wena. Awusebenzile. Wenza umsebenzi omkhulu. Manje wena baba sokhuluma indaba zamafa manje nendodana yakho. Ukuthi yonke sekumele mina songibeka phike mina songikhohliwe. Angisabalwa. Nkosikazi yazini ngicela singaluke sidebate kakhulu ngalento le. Anti la mafa lawo wakakhoza kona kwamhlobo. Oh, sehamba kanjalo. Fanele ngize ngilwe manje mangikhuluma nawe. Sihamba kanjalo kodwa. Sihamba ngiyebonga. Musu ufuna ukwenza into ebinzima phezulu kwami. Uma ukhipha umqongo eceleni so mina ngifunani la ekhaya. Nkosikazi lana siyakha lana sibhidliza yibo lonto le. Wena yindaba unekhanda eqinile. Hayi mina ungangicasuli nawe. Usho mina ngiyinkomo mina ngifuyiwe. Angazi ngokwakho ukuthi uzithatha kanjani lonto. Mina sengitshelile ngivele ngitshela wena. Hayi wena. Wena ufuna umuntu bangabe ekhuluma kahle nawe. Fanele umuntu azalwe. Ingoba wena ngakuthola uwedwa la lo muzi lo menje umenje. Yebo, angithi lamafa lawa ayakuzukulu nawe even nasezukwalweni leyo nto leyo, leyo nto leyo. Nazi inkomo zikhona la ngaphandle. Yini inkinga? Tu, angije ngibona ke leyo nto leyo. Awume mani nawe. Phela ngeke ngisathemba ukuthi khona mina. Wena khululeka, relaxa wena. So khululeka abafa nezingane. Hayi wena khululeka wena. Khululeka, ako relax, kubeka umoya phansi. Hawu. Asafa amagugu abafana. Ngiyahlala phansi. Yazi umakoti uke wenza yonke into inkosi la endlini yabona ukuclean. Sengiqedile baba Sewenzele kodwa tea. sekuze kuvuthiwe. Uvuke nini ekuseni yazi? Hayi bo 5 nje bese kade sengiqhishiza la. Ngibona nkosikazi ukhuthele umakoti. Hey. Unomakoti abenza kanjena ke thina. Bakhuthele. Kodwa ushayile la mantombazane. Kodwa-ke mama nobaba ngaphambi kokuba niphuze itiye bengicela nje ukubonga indlela eningamukele ngayo. Hhayi ngiyazizwa nje ukuthi ngisekhaya bandla ngathi nje ngiyingane la ekhaya. Awukho nomncane nje umehluko ukuthi ngomunye umuzi la ngithanda khona yabona. Kuyafana nje nasekhaya umehluko awukho neze ngiyabonga. Ya uya qinisile. Qinisile makoti ngoba hayi nami nje ngithanda nje ukubonga nje ukuthi hayi unkosikazi okhuthele omuhle futhi ngiyathemba lokuthi vele nje uzovusa umuzi wala ekhaya. Hayi kona ngikuthembisa. Ya ya ngiyabonga makoti hayi. Ngempela. Hayi nami ngiyabonga makoti ukuthi senginomsizi. Kodwa-ke manje njengoba usithwele nje akumelanga usebenze kakhulu. Kumele ubuye uphumule. Awungitshele inyanga sezingaki makoti? Wu kahle ke ungenaphi la? Ungenaphi lapho? Why usuloku umbuze inyanga ufuna ukwenzani? Hayi bo baba ikhona into wrong ngokuthi ngibuze ukuthi inyanga zingaki. No. Seyine wrong engiyenzile. Ah, angithandi loo nto leyo. Why umbuze? Umakoti wami Ungena. kumele ngimsupport kumele ngazi ukuthi inyanga zingaki. Okwakhe kwazi yena ngithi. Angithembi muntu mina. Hayi bo kanjani baba lo muntu uze la ekhaya ukuthi athole isupport. Yebo. Ngumama Lokho. mina kumele ngimnakekele. Ukhulela phela lo muntu lo ngithi. Manje mekhulelwa baba ngithi mina Why kumele lokhu ngimsupport. umbuza izinto ey'ningi ukuthi-ke vat vat this and that. Baba nami ngumuntu wesifazane. Hayi, ziningi into yazi ziningi into ezenzakalayo uma umuntu ekhulelwe. Nesisu Oh. nokuchitha nokuchitheka. Jathi nje ngoba manje ziningi yabona ngoba abantu bayaganga kahle kahle. Ma kahle kahle awuthembi mina ubona ukuthi yimi uzoganga ke manje. Into eningi ukwazi kwakhe. Ngeke ngingayombuza into eningi. Baba ingane uma ihlala nami ngumuntu wesifazane kumele ngazi ukuthi usizeka kuphi ngikhona ukumsiza. Ya la khona Ngiyala kumsiza kuphi. khona. Hayi kodwa ukumbuza izinto eziningi ukuthi ke izinyanga zingakho ungenaphi lapho. Kahle kahle kanti le ngane baba Ngithi wena ungenaphi? njengoba kuyingane zakhe akuzona ingane zami ingane. Ingane zakho kodwa manje ehe ngisulokhu umbuza kodwa nezinto ezinye. Ma kuyingane ezingakudingi. zami ke kumele ngazi ke ngempilo Hayi, yami. hayi, hayi. Awuzazi nje wena ukuthi ufunani awuzazi. Alright, hayi. Hey, baba nyangelezi. Hey, ngize la kuwena nginkinga baba. Yebo. Hey, lapha kuleya muzi engikuwo. Umfana wakhona usefike nentombazane esikhulu. Le ntombazane afika nayo isizithwele. Manje ngibona ukuthi bazothatha wonke amafa wami. Ngifuna ngazi ukuthi ingachithekelwa isisu baba. Ufuna ukuchitha isisu ma. Oh, yona isiqiniseko salokho. Yebo. Hayi. Ake ngizwe kahle. Uthini kahle kahle? Baba ngithi umakoti umithi ngifuna ukuchitha isisu sakhe. Ake ngikhulume nabo. Kodwa sebengitshelile ukuthi mawungena nje ngesango. Bangitshela. Yey! Yebo. Yebo ngitsheliwe lokho. Oyi. Ithi ngilungisele. Ngoba lento ngiyayizwa. Iyangisinda. Hayi. Oh, Thixo. Hey. Yeah. Hayi. Yazi mama. Onyengelezi bathi lutho. Bathi ngingakuniki lutho la. Mina bese ngithi kusheshe kubakwe kulokhu nje. Bese ngithi lisheshe libhakwe. Kodwa onyengelezi bathi a a. Khona ke mama ngizokunika kona. Yabona ke la. Kuthi ke ngiqale ngizwe ngabo kuqala. Ngifuna wesiqale la. Ay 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 ay. Makhosi kwenze njani manje? Hayi, bathi ngingayenzi lena. Yo! Bathi ngika. Thatha mama. Kodwa ubongilalela. Ngizwe. Makoti. Eish, Nesipho la sakho. Isipho. Njengoba ukhulele ingane kokhoza. Kunesiko eligcinwayo la ekhaya. Uyayunikezwa intambo oyifaka ekhalweni ukuvikela imimoya emibi. Uyazi ukuthi la emhlabeni ziningi izinto ezenzakalayo. Uthola ingane eseyichitheka into ezinjalo. So-ke thina-ke asithandeki ukuthi sichithakale lo mzukulu wethu. Yebo mama, ngizokwazi. Nayi-ke intambo-ke makoti. Le ntambo lena uzobe usuyifaka okhalweni, iyona-ke ezovikela umzukulu wami. Manje mangiyifaka ekhalweni mangigeza ngiyikhipha noma? Awuyikhiphi, ihlale isekhalweni. Okay, angeke ube nenkinga mangi Phela uma usuyikhipha izinto ezimbi zosheshe zingene, kwangithi awukwazi ukuthi uyikhiphe uma uyikhipha sokuvikeleke kwalesi sikhathi uyifakile, uma usuyikhipha futhi-ke sokuthi kwenzakaleni. Ngiyakuzwa mama. Usiko lwethu-ke lelo kulala kokudla. Eish mama. Izinto zabantu besifazane ngithi sikhuluma sibabili sabantu besifazane. Yebo mama. Ayigcinela phakathi kwethu. Eish ngiyabonga, eish ngiyabonga mama. Eish ziningi izinto la ngaphandle. Abantu Ave balahlekelwa sengimlindile yini? lo mzukulu wami bantu. Ithi ngenze njalo mama, ingabe ngisapholisa amaseko. Akubonga mama. Akahambi vele. Ngabuya yazi ukuthi kuzokwenzakalani. Ngaba ngahluphi ngokuhlupha ngafa. Ha! Lo ngane le ngathi ngafa. Ungisabathe utshelwa ngendodana. Sabathe abomakoti abafana bezayo. Ayife mani lo nja le azongithathela ifa lami. Kamla. Hayi baba, bakuchaza ngakuphi na? Ah, ngapha nkosikazi. Hayi bo sisele ukuqalile nawe ufuna nje ukuthi namhlanje ushiswe ilanga la namhlanje. Seyikona sevukile. Asambe. Seyikona ukuzibuza naye. Eish, baba. Lelo zulu lizibekile phansi. Yo, Ufuna liyena lozolokhuza la nkosikazi. Hey. Uma ncane ngapha. Yazi into engayisho kahle. Kwenzenjani manje baba? Ohlale phansi ngosikhulu. Hayi bo, sekwenzenjani manje? Ohlale phansi. Sekwenzenjani manje baba? Akho into ebalulekile ukukhuluma ngayo. Yo, eish. Abahle nkosikazi, yazi into engixakayo. Into engixaka ngempela nkosikazi wami. Yazi mina ngizokubuza ekuseni ukuthi sovuka somatasatasa. Le nduku le efake ekhalweni yakho. Eish. Ngoba angiyazi ngempela, ngiyazi. Uye lo ngafaka nduku, suka le egula ngafaka nduku. Ngithathe phi? Hayi baba, uba hayi yazi umama uyakhuluma indaba yokuthi kunezinye izinto kumele siyigcine phakathi kwethu njengabantu besifazane. Mana, mama, mana. Qonda ukuthi le nduku le inikwe umama. Inikwe mamncane le nduku mamhlophe. Uyithathe phi? Eyakhe. Hayi baba mina yazi manje angisaqondi. Into kodwa uyayiphatha nje ukuthi kumele ngiyifake izongivikela emimoyeni emibi kukho konke lokho ukuze ngikwazi ukuthi ingane like ngiyigcine i-right baba ngoba abantu bayachithekelwa bayaqa izinto ezingalungile. Uyamthemba lo mama. Hayi bo baba, usho ukuthini manje? Ngisho nkosikazi, ubonile indlela arethe ngayo masingena. Mawuthimeza ukuthi ukhulelwe. Manje sekunika iy'ndophi. Hayi mina. Manje futhi ukutshela ukuthi kufanele leyo nto leyo ihlale phakathi kwethu. Eyi, mina baba, yazi nje izinto ezikanjalo mina angizange nginake. Ngifikele nje kwakuthi kusekhaya. Konke lokhu like angikaze nganaka lutho, yazi baba. Nkosikazi, ngithi mina gawula ubheke. Nawe ubheke. Angiqhube nomsebenzi wami, nkosikazi, kodwa bengithi le angiyizwa. Hayi bo. Kodwa lo baba ngempela hayi uqaphele ezinye izinto. Ish, kusho ukuthi ngenza iphutha ke manje ukwamukela le ntambo kulo mama. Kona yakhumbula singenile. Ngaso sonke isikhathi masikhuluma sifika sibika udaba oluthile kubaba ehleli naye umama. Uyashiya khona lapho ahambe. Oh, no. Ma! Yo! Yo! Yo, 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 yo. Ngiyasikeka ma, isiyezi. Oh, oh. Oh. Makhosi. Kwenzenjani? Ma, ngiyasikeka ma. Hayibo, kanjani manje? Uthi ngibheke ukuthi. Oh, ma. Oh. Oh. Oh, yo, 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 yo. Makoti. Oh. Mama. Makoti, ehlisa umoya, ehlisa umoya. Kahle wo mama. Kahle. Uzalani uzoba ngcono. Isize. Ba. Ya baba. Hayibo, phuze, phuze. Makoti, makoti, phuze. Ayo. Makoti, kuhamba kahle. Yasikeka ma. Yo. Yo. Ma. Ufonele ambulance. Yo. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Yo. Ma. Bafo baba ma. Awukahle, ngisafonela ambulance angithi. Uzwela nje bathe baya enkomeni. Yo, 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 ma. Yo, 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 ma. Yo. Ma, ngiyafa. Hamba kahle, nkosikazi. Eyi, baba, kuhamba kahle ukuthi nje ngine-stress alabantwana besibhedlela. Hayi bo. Yini ndaba? Umakoti begula la, khala ngesisu, ngafonela i-ambulance ukuthi imthathe. Kwenzeka nini futhi manje lokho? Ngesikhathi niyekhomeni. Hayi bo, manje pho wangangifonela ngani? Abangani ngifonelile umfana ngamtshela. Azange phela ngitshele lutho phela mina. Uhambe naye-ke. Hayi bo, ngenzeka ngabe yini into engicabangayo. Hayi baba, ngake sithandaze nje ukuthi baphephe. Cha, ake sizwe ngabo ngoba mhlawumbe babuye. Bayeza vele bona. Yibo abazama ukubathinta. Ngike ngabathinta kodwa ucingo balibambi, manje ibe into esengiphathisa i-stress leyo. Hayi bo. Ukhala ngesisu. Why manje lento beyishaya esiswini leyo? Hey baba, ngithola bhunqeka nje la, bhunqeka nje la. Yini uyiwadlani yena? Udleni leyo? Uziphathisa ngesisu. Yazi angibuzanga-ke baba ukuthi udleni. Angibuzanga. Phela ngeke phela, yazi phela. Phela ngibheka ukuba nomzukulu mina. Hey baba, sonke Manje nginokushaya uvalo uma ngabe sekuzokwenzeka izinto ey'fana nalezi. Ziyangikhathaza, uyawuphula umoya wami. Hayi baba, singabe sisabalisa, sithandaze nje. Angibalisi mina, ngizwa ubuhlungu. Ngiyangidina le nto. Hawu. Lucas. Usahamba kodwa. Ndodana, kwenzakalani wena? Eish. Eh? Eish. Hayi. Nihamba kanjani makoti? Ngihamba kahle ma. Eish, hayi. Kwenzakalani? Hayi, yini kwenzakalani? Hayi, kuthini manje yini? Eyi baba, sisoko silahlekele ingane baba. Hayi. Kanjalo nje ngomzukulu wami. Eish baba, lesi silahlo lesiphethe unkosikazi. Amasimba wonke yazi, uyabona nkosikazi. Dumele manje. Phephisa makoti. Dumele nje namasimba wonke le nto. Usemncane, usazomthola, usazothola ezinye iy'ngane. Hawu. Umfana wonke. Awukodwa. Sekuthembile nje ukuthi umuzi uyaguga. Umfana wonke kubo. Eish. Nkosikazi. Uyayibona kodwa lento le yenzakalayo. Ngiyabona ma. Yini makoti, udleni? Uyini la idleni? Udleni makoti? Yini? Bazoqala isifo. Ah, uyinto manje uthathe benje. Angikhumbuli lo. Ulahleke nomzukulu wami kanjalo nje. Yazi. Mina ngibona sayamemeza ngisekamereni, angimbonanga ukuthi bedleni. Le nto le kusamele ngibheke ukuya kwesikhathi. Into Ngifuna ukusukunyelwa ngempela. Into efuna Hawu, sekuthembile kanje, sekujabule ngihe. Abantu ababonayo khona into ekhona. Ngabe yini macabanga ma? Ngoba sokhona into ekhona. Bese Hayi man. Nami Akwazi ngishaqekile. ma. Hawu. Ngifuna ukuvikela ma. Hawu. Noma kushuthi nami ngizama ukusukuma sekulate. Ngihlula yazi ngoba. Madoda, ngisamile. Ake sisukumeni. Hayi, bele ngisukumele. Ake sisukumeni. Ya. Bonakala. Sewusigonondo ngempela. Mina ngiyanizwa nikhuluma ngokusukuma kuyobantwini. Baba, sake sayathina ebantwini, sithi ngafika la ekhaya ngoba mina bengazi siya kumfundisa sithandazele. Ngona manje mina ngiye kuye ukuthi Manje kuyaphoqaleka manje kuma lesimo. Osiza ngomfundisi. Uzosiza umakoti uyasamele athole abantwana bekumzukulu wethu wokuqala, uzosiza futhi abasithandazele. Hayi phela, ngilahlekelwe indodana. Angiyiboni-ke mina leyo. Hayi mina nje, hayi ngikhathazeke kabuhlungu kabi. Ngiyakubona ngathi ayikhathazi lento. Iyangikhathaza, bengeke ngithi sihambeni sesontweni. Hayi. Athandazele umakoti, azoba ngcono, aphinde athole ingane futhi. Aseni kusigidi ngempela. Ba mina ngizoyela kusigidi. Kodwa niyazazi izangoma zinamanga nje. Kusigidi. Nithi niyazi abantu banamanga. Kusigidi. Kuzobonakala, hayi. Uyamthemba lo. Akhethu usigidi. Good, indaba ezinhle leyazi. Ngeke phela. Uzovusa ubani lo muzi? Hawu, sengithembile. Hawu, isikhaleni nje. Hayi, akwazi. Hayi, akwazi. Ngazi ngakhohlisana-ke kodwa mina angiboni-ke nje kuyinto kanje leyo. Into ekumele ngabe siyakhuluma, ngabe sikhuluma ngokululama kwamakoti. Kululama kwamakoti, umzukulu elahlekelwe kanje. Nangumakoti, nomakoti ulahlekela kalahlekelanga ngoba ngabe sikhuluma ukuthi kululama yena. Yabona-ke njengoba sengenze kanje lana, umemeza igama lakhe ubani igama lakhe kambe? Umthabiseni. Umthabiseni, ummemeze ngokuthela lapho, umyeke ahambe emsebenzini noma ayedle esikolweni noma ayaphi, bese uyafafaza lapho, umtshele ukuthi Nthabiseni, umtshele le nto akumele ayenze la izwene. Haleluya. Bese lana-ke uthele esangweni lapha, uthi fa, uthi fa, uthi fa, kodwa ungayijampi lento. Kumele kahle kahle ungene wena bese uyishiya esangweni, ufafaze esangweni lapho. Angithi izwene mama ne? Manje makhosi, angeke ku-affect wonke umuntu kodwa? Cha, njengoba ngithi umemeza igama lakhe la, ihamba negama lakhe yonke lento, ihamba negama lakhe lento, ihamba negama lakhe. Yebo phela, yebo. Awu makhosi, akubongwa-ke. Ya, yebo phela. Ngithi yebo phela. Oh. Uzawunyangaqe. Thursday khala Friday thiya. Ayibo. Kwenzenjani manje? Uphuma. Ayibo. Bakhona abantu. Mama. Kusalelwe. Hayi. Yo, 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 yo. Ma. Yo, yo, yo. Yini manje futhi makoti? Ay, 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 ay. Yo. Makoti. Yini kwenzenjani? Kwenzenjani manje? Yabuhlungu la. Yini? Ngiyakhuphuka ukuthi kanjeni cramp mama ngazi kwenziwa. Ay. Mama, wow. Mama. Mama, ngiyafa la. Ukhuphuka ukuthi kanjeni kulezi. Ay, mama, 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 nya. Mama. Mama. Nengane umuntu isabo. Ambulance.